kaSibiya, uNjabulo uthandana ne-stepmother sakhe uGugu. Lokho kusho ukuthini? Badla iy'mali zaSibiya lo sewashona. Manje lo mfana ingane yaSibiya icikekile ukuthi mfethu uNjabulo ubhizi ulandelana ne-stepmother sami, udlala ney'mali zababa wami. Yamcika nje leyo nto. Ngapha umnqobi yena uthi nje uyifunela uthandeka. Sezethi seziqhamuka ne-solution ukuthi abavedane bambulale uNjabulo. Anqabe ingane yaSibiya ithi hhayi ngeke hhayi. Musa nje ukulwa ngami. Izimpi zakho ngoba nakhu ufuna uthandeka, usufuna ukususa uNjabulo. Ngikulekelele. Kuyafana mina ngisho ngingambulala uNjabulo ngikusize simbulale. Wena ya uzomthola uthandeka wakho, kodwa mina stepmother sami asinqeni ukuvedane sihambe siyothola enye indoda, which is so true. Uyabonakala ukuthi uyacabanga lo.